Umuntu lowo mntwana ophansi nje bengena umuntu othanda ukukhuluma ubethanda nebhola ukudlala ibhola ethanda futhi nokucula nemidanso nezinto zokudansa izona zinto akhona ey'thanda ebengizazi ikakhulukazi nokujima-ke ngoba ezaqoqa iy'ngane impela nje yayiqokolisa iy'nsimbi iyona into ebengimazela yona-ke ebuncaneni bakhe ekhula efunda esikoleni uke wakhona ukuhlukumezeka naye akakakuthola esikoleni ey'nganeni lezi eshithi zaseziyama-gangsters kanjalo ngoba wayefika athi bashayiwe abafana esikoleni kanjalo abuye asibikele egcine nje eyeke esikoleni wayeka ngoba nabo angathi kwase kukhona ukuthi abafana abanye babahlukumeza esikoleni kwagcine siyekile-ke esikoleni kodwa hhayi ukuthi ngoba sasingaphuzi simkhuzile ukuthi ingane qhubeka nesikole ufunde kwasho ukuthi-ke ingane-ke uma ngabe into ingasayifuni ayisayifuni angisho ukuthi sasizoyiphoqa ngoba ngaze ngayihambisa ngayisa kwesinye isikole esisentuzuma ukuthi ngizoyifundisa khona ngoba manje ithi iyahlukumezeka ngala lesi sikole eyayifunda kusona ngenxa yabafana abanye ababebalwisa kushuthi njengey'ngane mhlampe zasendaweni lezinto ey'vamise ukwenzeka ey'koleni ngamisa koNtuzuma wagcina kokubhalisa lapho kuleso sikole akazange aqhubeke lapho esikoleni wangitshela ukuthi uyahluleka wayeka esikoleni sengibeki indaba yo-West le ngiyizwile ngeminyaka le ephelile ukuthi khona o-West ukuthi ko-West-ke bayisima kanjani nama angazange ukuthi yini yona leyo maqembu kodwa bengizwa ngamaqembu o-West lapho ukuthi khona amaqembu akhona endaweni ekuthiwa o-West so abengingawazile ukuthi amaqembu ayisima kanjani into okay ngangimbuza kodwa akanginikezi impendulo eqondile wayengitshela ukuthi nje yena akazi lutho into eyishiwo abekho abantu abake bafika bazosibikela ukuqala kwami ukuzwa ukuthi ukubona ukuthi sekukhona izinto ezenzekayo ey'qhamuka besekuqhamuka amaphoyisa afika athi umfana wethu ayamfuna kanje wenza igameko bezayishoyo basho ukuthi amfunela amacala thizeni masibuza futhi ukuthi yini la afunelwa yona ngoba asasingatshela ukuthi ufunelwani masibuza ukuthi yini afunelwa yona bangasichazela amaphoyisa ukuthi ufunelwani ngokugcina nje laza agcina esichazela ukuthi lana mfunela icala lokubulala ngesuku lolo sagcina nangalo nayo wafika ekuseni wathi ma ngisahamba ngiya endaweni yaseNdlovu uya komunye umuntu owumthandazi ngoba akazizwa kahle uzwa isandla sakhe singavumi ngathi ushawa istroke lapho-ke ingane sagcina nakhona ukukhuluma naye emva kwaloko sabe sesithola-ke emafonini-ke sesibona emafonini ukuthi nangu umntwana usenzeke kanje sedutswana okukhulu emndenini sekufanele-ke manje afihle umntwana kwenzakaleni ekufihleni kwakhe-ke umntwana kufike lango lesihlanu ake ngiqale ngisukela nje kulesihlanu ekufikeni kwakhe ngingaqali okusemuva ekufikeni kwakhe ngolesihlanu uhambile wawulanda emakhazeni uthe esefika la amaphoyisa wevele esedwele la yonke indawo esevele kushawa abantu la endaweni afika amaphoyisa ashaya abantu emva kwaloko ngithe esefikile
wabekwa lapha ngaphandle sesithenge ney'mbuzi ukuthi agezwe kwenziwe amasiko ukuze abuyele angene ekhaya. Semaculwa lana kukhona nomakhelwane la endlini esasihleli nabo ababezimazisile kulindele isidumbu ukuthi sifike angena amaphoyisa la endlini. Mengena la endlini afika akhomba ngebhamu athi kasithule siculelani, siculela inja le fanele ngabe sifaka lapha emgqomeni. Yini lesiculela abathula abantu into ongenwa le ekhaya akaphumi babe beshawa abantu bephumiswa ngendlela endlini. Emva kwalokho sebephumile-ke abantu laba abahambayo sebeshayiwe, kanti nalapha futhi ngezansi ngaphandle bashawa umalume wakhe nobaba wakhe ababekhona beyogeza isidumbu, bashawa lapho baxoshwa sasala sodwa isidumbu. Emva kwalokho bakhahlela ibhokisi waze waphumela ngaphandle ngoba babulala ibhokisi waze waphumela ngaphandle. Laba babele endlini-ke basitshela ukuthi siculela inja akuyona into efanele ingcatshwe le, into efanele ingcatshwe la ngezansi. Kuphuma abafana manje bahambe bayomba la imbelwe ifakwe emgodini. Wabona futhi laba bafana kuthiwa sithatha abafana, kuphuma abafana abawu4 bayombela lapha ngaphandle agxitshwe ngoba yinja. Bathi thina siyakwazi ukukhala singathi nathi siyakwazi ukukhala la. Sangazi-ke thina ukuthi yonke leyo nto ichaza ukuthini. Kahle hle abantu bashayiwe la endaweni, hhayi ukuthi kushawe thina mndeni kuphela, kushawe nomphakathi nawo wonke. Abantu babeshawa ngey'mbubu, beshawa behlikihwa phansi amaphoyisa. Siphatheke kabuhlungu-ke ngoba thina besilindele ukuthi ngoba naku umntwana wethu useshonile kanje sizomfihla ngendlela efanele. Besingalindele ukuthi kulesi simo singathola ukuhlukumezeka okungaka okwenziwa abantu bomthetho. Sasiy'tshela ukuthi wona amaphoyisa mefika hlampe azobe ezosigada ukuthi sikwazi ukuthi sifihle ingane ngendlela ekuyiyona. Sisho lutho thina ngoba asazi. Thina besesikhalela leli side lethu lokuthi njengokuthi usevele usethula umntwana bese kufanele sinikezwe lelo thuba lokuthi simngcwabe kwenzeke yonke into ngendlela. Besingalindela ngikazi ngikubona ukuhlukumezeka ngesikoleni, ezinye ayiziyanga esikoleni ngenxa yokuhlukumezeka bezikutholile. Zibokumanje ziyathuka nje. Umeke wathi uvula isicapha ingane ivele igquma ibheke phezulu iy'tshela